owayengunozinto weKaizer Chiefs uJoseph Banks Sehloti useveza umbono wakhe ngengxoxo eqhubekayo mayelana nesinqumo somqeqeshi weBafana Bafana uHugo Broos sokungamnaki unozinto uBrandon Peterson. uPeterson uhamba phambili kumakhosi ujabulela ukugijima ngendlela eqinile njengoba esethola ama-clean sheets ayisishiyagalombili emidlalweni engu-14 kuyona yonke imiqhudelwano kule sizini. Amashidi akhe ayisikhombisa ahlanzekile kuBetway Premiership amele isibalo esiphezulu semidlalo angazange angenelwe lutho kuligi. Lesi senzo sobungcweti siphinde senza wanikezwa ibhande lobukapteni kuChiefs beqale isizini elandela uzithakweni kaNo-Anaso Miguel ekomidini likakapteni. Yize enze kahle lonozinto 31 uhlulekile ukudonsa amehlo kaBroos nomqeqeshi wakhe onozinto uGrant Johnson. Lokhu kuqhubeka nokuzitshwa sekuphenduka indaba enkulu njengoba abanye abalandeli nabahlaziyi befuna afake uPeterson eqenjini lesizwe. Nokho uBroos usamile kukapteni waseNingizimu Afrika uRowan Williams njengonozinto wakhe wokuqala elandelwa nguSipho Shane we-Orlando Pirates kanye nonozinto wesiwelewele FC uRicardo Goss obolekiswe yiMamelodi Sundowns. Ukukhishwa kukaPeterson ngisho naseqenjini lesikhashana emidlalweni wobungane wakamuva neZambia kuphinde kwaphakamisa ukuthi akekho ezinhlelweni zikaBroos njengoba kufakwe uRenaldo Lena waseKhukhune United kanye nonozinto wamaZulu FC uDarren Johnson. uSehloti uvumile ukuthi lesi simo sinzima wathi isinqumo silele kumqeqeshi uBroos kanye nokuhlola kwakhe ukuthi yini elungele iqembu lesizwe. Ngenkathi eqinisekisa ifomu elihle likaPeterson, uSehloti uphakamise ukuthi uBroos cishe wanelisekile ngokukhetha kwakhe kwamanje. uSehloti uphethe ngokuthi izinga likaPeterson liyabonakala futhi ukusebenza kwakhe kuChiefs kuhle kakhulu. Weluleka lonozinto ukuthi aqhubeka nokusebenza ngokuzikhandla aqinisekise ukuthi ukushiwa ngaphandle akumtheni amandla. Wamkhumbuza ukuthi ukusebenza kanzima kugcina kuthela izithelo futhi maningi amathuba asazowathola.